3, 2, 1. Yeah! Isivuliwe iThuthuzela. Njengoba sivula iThuthuzela Center yethu namhlanje, kuyasijabulisa nje ukuthi sivule iThuthuzela Center enhle kangaka futhi ene-equipment ngempela ezokwazi ukuthi isisize. Kodwa siphatheka kabi ukuthi ama-clients esiwabonayo sibona eba mancane unyaka nonyaka. Awabi mancane nje kuphela ngokwe-age, kodwa even nokwe-gender sesibona manje amantombazana ana-2 years edlwengulwa, bafana bana-2 years bedlwengulwa, even abanye abancane kunalokho. Yingakho sithi cha, asikasixoxe nabaholi bomphakathi, amakhansela, sibe nohlelo olusimikisa emphakathini lapho siyoxoxa khona nomphakathi ukuthi le nkinga sizoyilungisa kanjani, ngoba yebo siyavuma bakhona abantu besifazane abadlwengulayo, kodwa i-majority yabantu abadlwengulayo abantu besilisa. Asikwazi-ke ukuthi abantu besifazane sixoxe sodwa, kufuna siphinde sixoxe nabo abantu besilisa ukuthi sidila kanjani nale nkinga, siyisolva kanjani, ngoba siyabona ukuthi kunokuthi yehle iyakhuphuka.